We are live on our TikTok page. Ungasithola khona elithi indaba. Hey siqala ukushisa ke nawo sikule season esikuyona. Leyo nto ke isibuza ukuthi ke umdavazo wethu uzoba kanjani ukuba kwi relationship nomuntu omthatha ngokuthi uyinuku akazwani namanzi. And si nama concept ke ehlukahlukene about ukuthi ufanele thabe njani umuntu eduzane so that zonke izinto sizobe sizenza sikwazi kuba comfortable ngazo. So this is what we're discussing namhlanje. Ufuna amaqhinga ukuthi mhlambe mawuthi kule situation esikhuluma ngayo umazisa kanjani umuntu wakho ekutheni akahlanzeke kumbe kuyini ukuhlanzeka kumbe ukungabikho kokuhlanzeka kwi relationship kungachaza ukuthini in the long run. Did you end the relationship or yaphela umthanda umuntu but kukuthi inkinga nje bekuyileyo ukuthi sichaza ubunuku. Sikhuluma hygiene namhlanje kulesi sikhathi kwindaba on Gagasi FM. So doc uma umthanda umuntu kanti akhona ukuthi umthanda ewonke njengoba enjalo ukuthi akahlanzekile kuza kamuva but okusalayo kodwa you will take it upon yourself to even devise indlela creative to make them ukuthi babe lento ifunayo. Alex, you know indaba ye hygiene I think ibaleke kakhulu Alex angesikwazi ukuvele si avoid. So yes bakhona abantu abazokhuluma ngayo leyo ndlela and ngiyayiqhukumezela impela leyo nto ukuthi umuntu umthandele ubiyena. But now ekubeni ubiyena you know hygiene ibalekile. Yeah. And hygiene vele akusiyo into ovele uzalwe nje nayo uphuma eswini sika mama. Into ifunda as you grow ukuthi kahle kahle kuyini ukugeza kuyini ukuxubha kuyini ukuyinakekela. You know ukuthi unganuki amakhwapha yini okumele uyidle ukuze ungabi nalento yokuthi amakhwapha akho mayenuka anuke you know iphunga eli strong. Okay. So zonke lezi zinto uyifunda usakhula. Yeah. So angikwazi ukuyishiya ngaphandle hygiene as much as singasho ukuthi umuntu umthandele ubiyena but hygiene ihamba phambili. All right, my relationship is nje doc khona izinto ezingaba ama red flags mhlawumbe uyignore kunye ucabanga ukuthi mhlawumbe no overtime or kuse early or I don't want to offend this person. Ikhona indlela mhlawumbe unga-advise ngayo ukuthi once usudiscover ukuthi hey akuzwanwa namanzi la mhlawumbe rather ukhulume naye kanje or mhlawumbe umthengela izinto ezizothumela imessage. Is it best just ukuthi umconfronte ekutheni vele sisaqala phansi or mawukuyekeze sasuka you might not be able ukuthi umshintshe later in life. Ukuthi Alex you know vele njengamanje khona vele impi esiyilwayo siyayilwa lempi shortage of amanzi. You know in general ngoba phela you know affecta wonke umuntu emphakathini. Now angeke ube hygienic ngaphandle kwamanzi Alex. Khohlwa ungaphila ngaphandle kagesi ungaphila ngaphandle kwezinye izinto. But lento ekuthiwa amanzi adalelwe ukuthi sikwazi kwasebenzisa ngendlela ukuze sinakekele umzimba wethu. Right. So ukugeza Alex kubaleke kakhulu ukugeza. But now if kuukuthi uzoba neingqinambi ube neinkinga ezokuvimba ukuthi ube ne-access to amanzi then hygiene ke lapho sekufana ukuthi isiphume ngewindi. Ngoba umuntu wesifazane kumele Alex ayinakekele ngendlela ebucayi kakhulu. Abantu besilisa kulula ngoba if sowusikile ujwabu akulula vele ukuthi kubuild up inkununu laphana. But kumuntu wesifazane ukunakekeleka kantomzodwa ibalekile indaba yamanzi aclean. And futhi kuukuthi awashisi lawo manzi. Awudinge ngisho kwabhoyila lawo manzi as long as kuzoba amanzi aclean approviwe abande lawo manzi umgeza nje kanjalo intomzodwa. What do you do? Emconfronta umtshele kumbe mhlambe uzozama zonke indlela ongayizama mhlambe lokujikeleza oba general. What would work well? Of course in a relationship there's that space of ukuthi kumele sifundisane and there's that space of ukuthi kumele sifundiseke. So ukuhlala ungakhulumi you know with your partner about hygiene ningaxoxi ningatshenani ukuthi no yazi mina angimthandi umuntu olala engagezile ngenze nje umzekelo. Yes. And upartner wakho if leyo nto engayithathi into consideration then usengcupheni yokuthi akuluze wena ngoba uzobona na ukuthi hey lana ngiyabona ukuthi under incindezi yize noma ngizisho ifiso zami yize noma ngiyibeka izinto mina engiyifisa ukuthi zenzeke azenzeki ngalendlela engimele zenzeke ngakhona. Sikhuluma ngokuhlanzeka tonight or we relationship because indaba vele izozifike nakuona umdavazo. Le conversation is not for ingane. You can join us. We are live on TikTok indaba on Gagasi. And ungathumela after my questions nama comments akho kwi page elithi indaba with Alex Facebook low. Otherwise you may call 0861596596. Take this second number. Mike nikinkinga le yokuqala. You can call kule ethi 031 537 3000 ngizoyiphinda 031 537 3000 nama VNs kenawo siyawathatha indaba nokuhlanzeka eGagasini. Ngibingelele bhuti wami uMthiyane nodokotela
Mina ngisempangeni angizozuzisha igama. Nginenkinga mina. Mengigeza mengigeza amanzi, mangiqeda ukugeza ngiyalunyelwa and lapho akubi namashashamuva, akubi nalutho, ngiyalunyelwa wonke umzimba within 10 minutes uma sengiba right. So sengaze ngakhetha ukuthi membuya kusasa emsebenzini ntambama ngigeze kahle and then ekuseni ngithinta lezi ndawo lezi ezibalekile uma ngemsebenzini. So ngicela insiza ngazi ngenze njani. Kuyafana ngigeza ashisa, ngigeza ngane nangabandayo kuyafana and kwathiwa. Okay. All right. Yeah, we had to cut that part ngasekugcineni, but you got the part. Here's someone on a reason yokuthi kwenzekalani mayisanda geza umzimba uyaluma doc. No, Alex, akusiye yedwa, you know, obanayo lenkinga. Siyababona abantu abaningi impela abezayo even emtholampilo, abezayo even khona e-office lami. Yes. Bekhale ngayo lenkinga. Now amanzi if ubuka vele indlela aklinwa ngakhona aklinwa ngama chemicals. Now abantu ke ba react ngendlela ehlukile. You know, kunabantu abanalento ekuthiwa i-allergic predilection. Meaning ukuthi if sizowenza amagazi akho sizothola ukuthi your immunoglobulin ekuthiwa IgE iphezulu. So labo bantu labo baba sengcupheni yokuthi babe neasthma, baba sengcupheni yokuthi babe no chronic sinusitis, baba sengcupheni yokuthi babe ne skin condition esibizwa ukuthiwa eczema. But allergic predilection isho ukuthi ba sensitive more than umuntu ongenayo allergic predilection. Now yena into engam-advise ngayo Alex, akhona ama products angawasebenzisa ikakhulukazi uma egeza. Okay. Abizwa ngama hypoallergenic products. And akhona ama shower jelly, akhona even ama body lotion. Ayikho into ongeke uzuyithole engenayo hypoallergenic effect. If kukuthi uzobuka leyo range yama products. Lana kusizakala ngokuthi lama products enza ukuthi isensitivity yesikhumba idambe if kukuthi uyageza noma if kukuthi uyagcoba. All right. Yes. Asingeneke kuyo le doc ukuthi uklina kanjani ngaphansi lakho. Asiqale nje kumuntu wesilisa ngamabomu sizoyana kuntombi zodwa ipipi semasendeni down kuze kuyoya ngemuva sinyuke njalo. Yiphi indlela econsider ngokuthi uyarobha uma ungenzanga ngayo? Let's be specific. Asiqale nje ngawo amasende. Amasende ayakhuhlwa. Uyawakhuhla amasende. Awuveli nje undlulise nje isandla bose uyanyakazisa bose uthi ayiseku right. Uyawakhuhla ngoba amasende iwona avaleleke kunako konke. And iwona abuye futhi abe noboya. So if indawo evalelekile izojuluka every now and again and lo mjuluko ube locked in that area kugcina sekuproduceka even iphunga elingathandeki. Baningi abantu besifazana abakhalayo ngokuthi hey bantu besilisa gezani amasende and that is the reason why. Okay. So ile yakhuhlwa isende. Alright. Bese kuba induku igeza nje ngoba phela vele inesikhumba uyigeza nje njengayo yonke sonke isitho somzimba, you know. Bese into ebalekile if ukuthi awusokile. And lokhu ngizongidlulisa futhi even nakubantu abasokile ngoba kusayiyona i-part and parcel of hygiene. If ukuthi awusokile usanojwabu then kumele ukwazi ukuthi ujwabu lakho ulu-retract, uliphule back, uliveze lonke ikhanda lento ekuthiwa ikhinqa. Bese uyakwazi ukugeza even intamo yalo ikhinqa. Uphinde futhi ukwazi ukugeza ngemumva la ukuhlangana khona isikhumba sayinduku kanye nalo ikhanda le part ekuthiwa ifrenulum le very sensitive okuyiyona sensitive kunako konke. So iyagezwa yonke leyo part ngoba ukucollecteka kwenkununu laphana kudala inkinga eziningi and kubeka engcupheni yokuthi uze ugcine usunama infections and kulimaza even yona ke indaba yekhanda lalo ipipi which is ikhinqa. Okuyiyona part esensitive kunako konke. Siyake sibabona impela abantu sebedambelwe imizwa ngesizathu sokuthi abakwazi ukuklina kahle lapha na ezantsi. Right. So Mjitha wezwa ke Dr. Liqaliso leqaleni weza nayo and I like it when on this show. Hence sisho ngadisclaimer ukuthi ishow is to educate but it's for abantu abadala so that we call izinto zinje ngoba zinjalo kungabekho confusion. Asiyentombi zodwa ke nawo nangumuntu wesifazana. Now untombi zodwa yena usensitive yena ngesizathu sokuthi unengaphakathi kanti if ubuka vele induku iyalenga nje ingaphandle. So unengaphakathi untombi zodwa. Now untombi zodwa ke each and every single day usacrete ama fluid, you know. Now excretion lawo ama fluid lawo of course kubuild upheka lento ekuthiwa i-normal discharge. I-normal discharge into eyake iphume kumuntu wesifazane during i-menstrual cycle yakhe. It can be maybe just before ovulate, it can be just before aye esikhathini or it can be just after ukuya esikhathini. So it varies with each and every single person but le
esuke yenzeka enormally kunako konke ile ovulation Okay. le efike ibe thick bese iphuma during ukuthi umuntu wesifazane akhiphe iqanda. All right. Right. So umuntu wesifazane mayiklina ke uklina ngamanzi anormally nje abandayo. Angenansipho. Angafakwe insipho because untomzodwa une pH. Once wafaka any products emanzini then azokwenza pH ukuthi ingabi sabalance ngendlela. Kanti pH kantomzodwa kumele ibe acidic. And zonke lezi zinto ezisetshenziswayo insipho kanye nama shower jelly kanye nama bathtub lento ezifakwa kuma bathtub ama foam baths, yeah. So zonke lezo zinto zenza iPH kantomzodwa ukuthi ingabi normal bese untomzodwa eba sengcupheni yokucaphuna izifo kalula. So ihygiene kantomzodwa yona ibucayi kune hygiene yenduku yomuntu wesilisa. Sikhuluma ngokuhlanzeka tonight on indaba kwezomtavazo. Do you have a story or a question to share? And unjani umuntu wakho mhlawumbe uyasaba yini ukumtshela kumbe usuke wakubona ububi? 0861596596 inamba yokuqala leyo. Yesibili inamba ithi 0315373000 ngizoyiphinda 0315373000. Makade uyoshawa number 2. Usula kanjani wedok? Usula from umsinsila wehle i-tissues nayo ngaphambili kumbe uqala from, or does it matter? It really does matter, Alex, kakhulu. So usula from ingaphambili uye kumsinsila. Awusuki from umsinsila uye ngaphambili. Ngoba lokho kusondeza ukuthi unumber 2 asondele kule ndawo ekuthiwa iperineum, which is isikhumba lesi esi between la ukuphuma khona unumber 2 kanye nala uqala khona isikhumba samasende kumuntu wesilisa. Kanti kumuntu wesifazane si between untomzodwa kanye nala ukuphuma khona unumber 2. Now leyo part leyo problem because unumber 2 wona usuke unama bacteria, Alex, usuke unodoti. Now leso sikhumba leso siyakwazi ukuthi siuvumele lo doti ukuthi utrack uze ugcine ufikile ngaphakathi intomzodwa okanye utrack uze ugcine ufikile emasendeni. Yeah. So lokho ke ikona kuyakubuye kudale inkinga kubantu ukuthi abazi ukuthi basula kanjani bese mase bafika sebenama infections ehamba phambili nje infection okubuye kube nzima ukuyelapha if izo affecta untomzodwa into ekuthiwa yi E. coli. So yona into etholakala kahle emakakeni ku number 2 engamele ngabe itholakala anywhere near untomzodwa. All right. Yes. Your question nama answers as well. Mabe kuthi khona okhona. All right, I have a bungale. I'm on Facebook now. Indaba with Alex la ungathumela khona on Facebook kumbe usifonele and ungafaka futhi nakuyona because we live on TikTok ungathumela ama questions akho lapho. All right, for ukublowa umuntu wakho ezweni kumunca ipipi uketshezi lelo liphumayo lunobungozi yini uma ngiligwinya emlonyeni. So kubuza umuntu esifazaneke shaya blow job kumjitha and then whether pre-cum or wona masperm oqobo ukungena kwawo emlonyeni kuze ugcina wagwinya kunobungozi na. So lapho it only depends on one thing. Number 1 wakhona ohamba phambili indaba yokuthi HIV status yakhe ithini. Ngoba if kuuthi uzoba nomuntu HIV positive and you come into contact with sexual fluids, that is a sexual fluid, we call it pre-cum. And even lona uketshezi ke mawukuthi uyachithela emlomeni wakho kusayini into considered as a sexual fluid. Okay. That is why HIV ezenza khona kakhulu. That is why the biggest mode of HIV transmission is into ekuthiwa heterosexuality, meaning ukuthi it's between umuntu wesilisa nomuntu wesifazane indlela abenza ngayo ucansi. So ileyo inkinga with in terms of ukublowa umuntu bese ke of course kuba khona amanye kama infections ehamba phambili ama genital warts. If kuuthi uzoblowa umuntu onepipi elinama warts, ama warts insumpa, right? Then nawe most probably uzoyithola lezo insumpa and zingagcina ingunga even umlomo wakho. So ama infections, Alex, ay problem. Best of course ke ne hygiene. Right. Yiyo leyo ndaba masanda kusijoyena lo hlelo akulona lo ingane sikhuluma ngokuhlanzeka kumtavazo nokuhlanzeka nje kuwena before uze uye kumuntu. Ukwindaba kakaseni sabona? Yebo njani? Siphilile njani wena? Ngiyaphila ukhuluma no Pinky Zulu kwaDabeka. Yebo Pinky. Ya nginenkinga la emlomeni wantomzodwa wami. Kune pain engazuthi mangiyochama. Kune pain engazuthi like yabo amanzi ebattery ngathi nginyunzwa amanzi ebattery ipain enjalo. Every time mangiyochama nje ngiyakhala ngoba ngiba naleyo pain enjalo. All right. So mawuza sikhuluma ngale ndaba yokuthi ugeza kanjani intomzodwa nokuhlanzeka njalo kukhona yini ukukhuluma nawe?
ngigeza ngamanzi nje kodwa awoma ngigeza ngabandayo ngiyageza nga plain water awoma kodwa. Okay. Doc Nangpink. Okay. Now untokazi ukhala ngala okuphuma khona umchamo. So and lento vele yenzeka if ukuthi uyaphuma umchamo. So untokazi unempawu zento ekuthiwa urinary tract infection, specifically urethritis. So nathi sina urethra, ipipe elikhipha umchamo, nabantu besifazane bana urethra ngoba nabo kumele babe nalo ipipe elikhipha umchamo. So kuthina kuhluwe ukuthi nje induku kuthina kubona untomzodwa. Now it's a problem ngoba if kuuthi une urethritis ingagcina iprogressile leyo nto isigcine isilimaza isinya. So into akhala ngayo ibizwa ngokuthiwa is severe burning sensation when urinating. So that's exactly into complain ngayo, and it's one of ama symptoms ahamba phambili kakhulu for ama UTI. I'm sure ntokazi usuke wezwa ngento ekuthiwa UTI. Yes. So into kumele siyenze Alex ukuhlola umchamo wakhe, senze nje amagazi ambalwa, si confirm ukuthi yini kahle kahle ebanga le infection ngoba this is an infection, and then bese simnikeza the appropriate type of treatment ezoqondana nokuthi i-cause ye-infection iyini ngoba sizobe sibheka nanokuthi uhlobo lwebug edala le infection luyini. All right, so ngibona udokotela ke Pink. Okay, ngisho ukuthi uzoshiya ama-address akhe nenamba yakhe udokotela esintala kuyona. Yes. Okay, siyabonga kakhulu, thank you. But before I let you go Pinky, but kumtavazo wakho nomuntu wakho kodwa iyaka-affecta le infection? Iyangi-affecta kakhulu nje, angisa-enjoy ngoba the time ethuthuthu uyafaka lapha ubaba kwakhe kuvele nje ipain isho like it's a burning kuyasho nje. All right, so until azabona udokotela then is also yes axilongwe kahle ngoba kumele simxilonge ngoba seqala manje futhi dyspareunia and anticipate ke manje pain, so useba turned off immediately ngoba uyasaba manje ukuthi uzoba in pain. Okay. Indaba on Gagasi siyaqhubeka. Ithini yakhe question? Basakazi ngiyanibingelela Alex no Doc, ngiyathemba niyaphila. Hayi 19 indaba yo ayi cha kona hayi angazi phela nje ngihlane nomuntu mhlambe uthanda ukuba yenukwanyana. Hayi cha ikakhulukazi ngihlezi ngihlane nabantu abaclean, ikakhulukazi ngiqaphela nje ikakhulukazi ubla nje nepaint. Hayi ngiqaphela kakhulu Doc. Hayi qaphela kakhulu Doc, no mama wami nje hayi nama esajabulisa nje kakhulu naye and ayi clean sasakhana kumnandi yangisaka and sinikana nesikhathi ukuthi mesenza ucansi isikhathi eside impela nje sijabulisana kube mnandi. Hayi uclean le ndlela esimanga and nami ngiclean ngiyathanda. Siyabonga Doc, yazo siyasicushisa entweni eningi nje. Hayi kakhulu Doc, ngisuka kude la ngihlezi nilalele no Alex, ngiyabonga. Nolo Now I know siyabonga. Well akuyona question Doc yebo, so nangu umjeza ethi bobabili bayayithanda. Kwenza izinto zibe lula Alex. Uyamuzwa ucomfortable even nokusho ukuthi bayakhothana ingoba bayazi ukuthi baclean bobabili. Sure. And I'm sure they even take showers together lapha. Okay. Yeah. So would you agree Doc ekutheni if uzwa ethi umuntu wakho akakholelwe ekutheni athi go down kuwe mhlambe kawuqale uyinuka amakhwapha ekutheni is it not maybe ukuthi uyanyanya okunephunga uyakwazi phela uhlala nawe so akuyicubungule leyo nto ukuthi mhlambe what could be the reason? Yes, impela lokho Alex kumele sikubuke, but asikubuke nokuthi akazame phela naye ukutshena umuntu ngendlela ekahle ezothile. Kungabe ukuthi uyamenza qagele ukuthi kahle kahle yini inkinga. Sure. Open communication. Open. Sawubona Alex nobaba udokotela. Engisacela ukubuza baba udokotela ukuthi abantu besilisa bazizwa noma ngabe bene-infection. Cause ngathi ngikade ngiye ocansini nomuntu wami ngakade ngiqala nje ukulala naye ngaba ne-infection. Ngaze ngaye eclinic ngafike ngajova right. Ngamtshela naye ukuthi kuthiwa kahamba eclinic kwase ngayazi akazi ukuya eclinic cause akanalutho and akezwa lutho. So ngicela ukubuza baba udokotela ukuthi abantu besilisa bazizwa noma ngabe bene-infection. Angibingelela dokotela nabhuti Alex. Cela ungazisho noma ngithi ngingamsiza kanjani umuntu wami mangabe ngenza naye ucansi. Induku iphuma nje simhlophe imhlophe lokho ukuthi kunezinto ezingathi zamasi kanjalo nje iqinile yabona. So manje lento iyangixaka njalo noma ngenza sex ngicina ngiba ngiya give up nje kanjalo ngabe ngisakhona ngasa-enjoya ngoba lithi iphuma phakathi nje iphume nelezi izinto ezomile nje. Yeah. All right, asiqale ke kuleyo qala Doc ekutheni usisi wa infectwa upartner wakhe and then useyabuza ukuthi kanti yena ubengenama symptoms yini ubengazizwa ukuthi une infection. A disclaimer Alex, I think ungibiza ngoba udokotela. Yes, I think ubehloni base bang confused.
I heard that. Hotel. Okay, Dr. Shabalala. No, I picked that up no, as well. I kicking about. Sure, Doc. Untokazi yazi ukhuluma into serious la. And izathu salento ayibekayo ayinje ukuthi abantu besilisa abazizwa. Bazazi kahle bayazizwa Alex. But abafuni Alex ukuyamthola impilo abantu besilisa. Ngisafuna ukwenza i-clean up ye-gonorrhea, ye-clap. Ngisafuna ukungena nje impela emphakathini ngenza i-clean up. Ngibathole labantu besilisa abangafuni ukuyamthola impilo. Inkinga yalokho Alex ukuthi njengoba usisi e-infectwe ubhuti, right? Ubhuti usazobuya futhi kusisi with the very same infection. So usisi yena uzoloke eqhubeka eba exposed kuma antibiotics ngoba yena uzoya emtholampilo uyabona ukuthi akuhambi kahle unane discharge ibhlungu lento eyenzakalayo so uzohamba yena uthola usizo. But ubhuti yena uqinisa ikhanda ngento engekho, and that is one of our biggest challenges that we have even with the Department of Health. You know, nationally we have that problem ukuthi abantu besisa abafuni ukuyinakekela ukuthi makunenkinga baphumela obala bahambe bayothola usizo bayemthola impilo noma babonane nodokotela. Right. So in this ziningi futhi. So in this instance Doc, you saying ukuthi much as usisi waya eclinic or kadokotela wayothola kwelashwa akuphelele uma engalashwanga no partner wakhe wesilisa. In fact, I guideline yama STI we have something called a contact partner or contact person. Ngoba ungalala nomuntu ongasiyo partner wakho but lo muntu uyi-contact. So if wena uzofika une STI uzobuzwa eclinic uzobuzwa kwa Dr. Shabalala ukuthi wena mawubuka uyithathe kuphi le STI bese siyabheka ukuthi lo muntu sizomletha kanjani ukuthi naye agcineni eyitholile treatment. That is how we eradicate ama STIs. Otherwise they keep on Alex circulating and they keep on building a resistance within the community. Sure. And then the second one le umtshitha uthi mayifaka epipi lapha kuntomzodwa kumuntu wakhe liphumele nezinto ezingamasi ezimhlophe samasi, so should he be worried? Yo ngizohlezi Alex ngiyibonga le show kakhulu, ngizohlezi futhi ngiyibonga. Ubhuti yazi ubona i-creaming 9 ayibonayo, so yena manje uyitshena ukuthi lento eyenzakalayo akusinto enormal, into abnormal, iyamnyanyisa ukungcola ngoba umuntu wesilisa uma eka abona anything ephuma kuntomzodwa uyanyanya ngoba manje uvela athi iphuma ngaphakathi nje kumuntu wesifazane, so kusho ukuthi lokungcola kuphuma ngaphakathi kuyena kanti akusikona ukungcola. And uzothola ukuthi umama akazabe neinkinga even zokuthi ubaba amfikise kuvuthondaba. Inkinga kababa isekuthenini akayazi into ekuthiwa i-creaming. Sihlezi sikhuluma nge-squirting, but this is the opposite now of squirting. What is i-creaming kumuntu osilalele for the first time? I-creaming is ukuthi uma esefika umuntu wesifazane kuvuthondaba, instead of ukuthi mayechama abe namanzi atsazayo agashayo lento ekuthiwa i-squirting, uyake aphume uketshezi oluba mhlophe liyake lushube kwesinye isikhathi, sometimes lushuba luze lube ngazathi iphalish. Kuya depend of course ukuthi njengoba eqhubeka eloku ericha ama orgasm ukrima kangakanani in between, and wena as umuntu wesilisa nje ubuqhubeka umdlokodla le fluid esuka iphuma as much as iphuma thick ivele ibe thicker and bese idala into engazathi iphalishi as ulokuqhubeka ufenda. So into normal akhona ukugula ukungcola. Alright, simusanda kusijoyina i-conversation yethu namhlanje sikhuluma ngendaba ye-hygiene ukuthi nakho seqala ihlobo kuyashisa and sinjani umdafazo wethu si-clean, sitshelana kanjani futhi ukuthi ake sithi ukuhlanzeka and nanezinto osungayibuza 0861596596. My second number is 031-537-3000. Ngothumela i-VN yakho ku-063 83 99959. Thumela i-VN nje lapho ibe mfishane, and na ku TikTok ke we there ungaya khona, please tap lapho usinikeze ama likes, utap kaningi nje ku screen sakho ku TikTok, and then ama questions akhona ngizowathatha mase ngibuya ngapha. Unjani? Ngisacela ukubuza nodokotela ukuthi if uzosebenzisa i-gyna guide uklina untomzo ilungile yona, ufaka amanzi abandayo bese ufaka i-gyna guide ukline untomzodwa. Ngiyabonga kakhulu Doc. Lena ke ithanda ukubabucayi ngoba manje ukhuluma nge-product approved. You know, it's a product approved ukuthi inakekele untomzodwa. It's specifically designed for abantu besifazane. Now i-aim yayo kwawukuthi izame ukubalansisa i-pH. That was the aim of i-gyna guide. That's why ibizwa nge-gyna guide. It's usually used by a gynecologist ikakhulukazi, you know, in terms of uwa prescriber to abantu besifazane ukuze banakekele untomzodwa.
So this one I would say ukuthi no ayina nkinga ayina problem as long as ungenayo bad reaction to it ngoba phela nayo uNtomzodwa uyakabe nama reactions to ama products bese ebuya umuntu ese ne rash ebuya umuntu esenginokulimala kwakho uNtomzodwa but yona iGynecard iyona approved ehamba phambili etholakala kuwo wonke ama pharmacies. All right. Sure. And on TikTok uLwandle, I love the creaming uDoc akhuluma ngayo, and then uLizo siyabonga kakhulu Doc no Alex sesifunde okuningi kulolu hlelo. Then bese kuzobe khona ke nasi question la evela kumlaleli ukuthi kusose kwenze njani uma umuntu esuke ewugezile uNtomzodwa but still ube nephunga eliphumayo kuona. Now iphunga laNtomzodwa it has to do with quite a lot of things and isibuka lana ke nje health in general ukuthi umuntu udla kanjani diet ibalekile into oyifaka emlomeni iyona egcine isiphefumula through isikhumba in terms of ukunuka komjuluko in terms of ukunuka ke nje kwakho even if uyifakile roll on ubone ukuthi i-roll on ayikho powerful ukuthi ingaqhiba lona leli phunga so kubucayi ukuthi ukudla kumele ukubuke ngelinye ihlo ukuthi yini kahle kahle uyifaka emlonyeni so that is just ukudla and then bese siyabuka of course ukuthi impilo yakho ke uphila kanjani uyaphuza yini isikhathi esiningi uyabhema yini so ziningi izinto enga affecta iphunga lingaNtomzodwa ehamba phambili in our days ikakhulukazi esizinzile kakhulu kubantu besifazane indaba yotshwala Alex utshwala so yes akanama infection utshwala ke contribute kuyiphunga kuNtomzodwa too much Alex kakhulu yo yes and akukhethile ukuthi bona bukubonjwala so if uthi umuntu wesifazane nje you are constantly exposed to utshwala then angeke vele kuhambe kahle lapha nezansi. All right. Sure. Sawubona dokotela nababo Alex, ngicela ungazisho bandla igama kodwa ngila eNdwedwe endaweni yase-Oxford. So if nikhuluma nge-hygiene ngicabanga ukuthi mhlambe iyathintana mayelana nalenkinga enginayo. Mangabe ngizwe ngama-period mhlambe la ngisekusele 2 days ukuthi ngingene ngiba nenkinga ukuthi uNtomzodwa wami vidane alume ancinze ngisuke sengibona ukuthi ngizongena ama-period kodwa angazi ukuthi kudalwa yini lokho. So angazi ngisacela udokotela ukuthi angisize. All right. We'll start nangomunye. Sabona? Wait, Doc, no, Alex. This is just the advice for abantu besilisa ukuthi uma ngabe beyoshaya unumber 2 ukuthi yena ipipi bangalifaki i-toilet because usually abanye bajwayele ukuthi balifake khona in that way bathole amagciwane. Umuntu manje sethulala nawe usekuthelela ngalawo magciwane. So I have experienced umuntu wami ngaze ngambuza ukuthi mangabe e-toilet ulenza njani ipipi wangitshela ukuthi uyaye alifake aligobisi ngaphansi e-toilet. Hi Alex, ngicela ngibuzele bandla kuDoc ukuthi is it normal to go down kumuntu wakho or is it like hygienic to go down on umuntu wakho when he is like uncircumcised? Hey Dokotela no Alex, mina ngicela ukubuza ukuthi khona unesi okhuluma noThando Zomhlanga lana ngaseDanauza. Ngicela ukubuza ukuthi mangabe ngiklina i-vagina yami ine discharge yellowish khona unesi uthi angofaka i-garlic endwangini emhlophe bese ngiyashutheka ekuseni nantambama kanjalo ngabe ngizosizakala yini? All right, now my questions siyabonga. In case you just joined us now, sikhuluma indaba yokuhlanzeka kumdavazo nokuziphatha kwethu. That's what we're discussing now. The show is not for ingane, iSex Indaba on Gagasi. Iba khona Thursdays from 7. And you can watch us now. We can see you on TikTok and hello. My questions siyawathatha nakhona. Please do tap as well whilst you're there. But podcast yohlelo izoba khona both the video ne audio uzoyithola kwi-app yeGagasi. Asiqala ke talking ngokusheshsha siye kuleyo yokuqala leyo ukuthi usesikuba ichi kuNtomzodwa wakhe manje sekuye kuma periods. So you know Alex, just before umuntu wesifazana angene ngama period kuba khona ukushintsha kakhulu kwama hormones. Kuba khona ama hormones okumele ehle, kuba khona ama hormones okumele anyuke, kuba khona ama hormones okumele balance. So isimo sikaNtomzodwa sinakekelwa ama hormones. Any hormone ehamba phambili estrogen. So just before umuntu angene esikhathini ngoba vele kusuke sekukhombisa ukuthi akakhulelwe, so sekumele opheke manje adedelele ligazi akade lilungiselela ukuthi akhulelwe. I-estrogen iyake ishone phansi, you know, and the estrogen inayela even the blood flow yakhe uNtomzodwa. So in this case I'm not really picking anything up engathi it's an abnormality ngoba
abafani abantu besifazane bebonke lokhu kwenzeka kuyena but akana discharge akana inkinga and uyasho ukuthi kwenzeka only if esezongena ngama period so I can only attribute it to ama hormones sure in this case. All right, siyabonga, I hope uphendulekile sis. Then ke advice from usisi ekutheni abantu besilisa mabeya beshaw number 2 ipipi bangalifaka ngaphakathi ku toilet because ikhona lokho okugcina sekudala ama infections azongena kuyena umuntu wesifazana olala naye. Uthini dokotela? Uzongiqhatha lo sisi. Yeah. Uzongiqhatha lo sisi ngoba ngizokhipha imfihlo zabantu bese kuba inkinga. Okay, no let's now, hear it. Asibuke ngalendlela ukuthi abantu besilisa banamanga yo. Ayibanamanga abantu besilisa. Lento akhuluma ngayo lo sisi ayivamisile sidala ukwenzeka not kumuntu wesilisa. No, ngiyaunderstand lento ayishoyo. Yena mhlambe engakhuluma ngokuthi kuyamnyanyisa mhlawumbe ukuthi useyazi ukuthi upartner wakhe uyalifaka ipipi etoilet. Yeah. But ukuthi infection upartner wayithola from a toilet. I don't think Alex I've ever heard not even a single case ngiyi specialist nginje ekuthiwa umuntu wesilisa wahlala etoilet wathola infection ekuthiwa is sexually transmitted infection wayidlulisela kumuntu wakhe angikhumbuli so akwenzeki Alex. All right. Yes, hygiene ibalekile ngoba phela kunalo yaqombo yes uthi lingaphakathi yeah ushaya amanzi aphakame bese lawo manzi azosplasha bese enamathela khona lapha so for misinform we don't know the reasons we don't know the reasons yes and then bese kubakele ukuthi masikhuluma ngendaba ye hygiene kusafe kanjani kumuntu wesifazane ukuthi angashaya cunnilingus ashaya blow job kumuntu wesilisa wakhe ongekho circumcised? Okay, lana it's purely hygiene la into ebalekile ngoba if kuukuthi akekho circumcised njoba ngisho ukuthi kumele mayegeza alidonse ujwabu luvuleke likhiphe ikhanda liphuma ikhanda lihluma bese yaligezisisa ikhanda. So if kuukuthi there are no other issues, there's no HIV, there are no other STIs, then abukho umncuphe bokuthi wenze cunnilingus or wenze blowjob kumuntu uncircumcised. Okay. All right, and then uthi usisiwatshela umnesi clinic ekutheni ukuze ageze intomzodwa kufanele ukuthi ngoba une discharge and then afake ugarlic endwangini insert twice a day. Angifune nakulazi igama lalo sister loyo ngoba manje ucekela phansi ezempilo kakhulu. Now I'm so sorry on her behalf lo sis lo yazi ngoba ngiyazi ukuthi wayenza lento Alex ibizwa ukuthiwa vaginal douching. Vaginal douching is not recommended at all kwi sexual health. Izona izinto esizibukayo ukuthi ziyabalimaza abantu besifazane abaningi. Wonke lama herbs afakwa lapha nezansi bonke labo garlic abafakwa lapha ezansi abalungele untomzodwa akakwazi ukwamkela izinto ezikanjalo. Usuke umlimaza mawukuthi ufaka something including the herbs okustima including even ama herbs okustima awustinywa ke futhi untomzodwa ke awustima untomzodwa. Okay, yes, all right. Yabona ke on this show just setting izinto zibe right now usufundile and awuzange ungene. Angithathe uThabo Mdluli now from Newcastle. Thabo ukwindaba sabona? Sanibona babudokotela, sanibona bob Alex. Sure mfethu. uDr Shabalala Lois naye please get that right. Sure, yes Thabo. Nginenkinga la yazi umuntu wami ubenephunga ngaphandle so ngamrecommend ukuthola ufuna nama amaphilisi ekhemisi so much my ekhemisi ukuthi bathi lento lephunga liqhamuka ngoba mina ngichamela phakathi kuyo or something so ngicela ukubuza ngabe khona into njalo dokotela noma mhlawumbe khona into ongasirecommendela yona ukuthi mase sisebenzise. Ngiyabonga kodwa lemsakazweni ungakahambi ke mfethu inhloboni yephunga leli because iphunga elizwakala linje yani lisakubola lizwakala linjani? Iphunga nje engekho alikho mnandi ngeke ngizizwakala sakubona phansi nje akusiphunga limnandi ajabulise lokuthi ungazi ezansi ngolini. Okay, all right, then kwathiwa ireason ukuthi wena uchamela phakathi inzima misinformation, total misinformation. I mean asibuke Alex the naked truth here. Uyalana umuntu wesifazane uchamela phakathi kuyena. There is a natural thing. Now even emandulo abantu kanti babenza njani ukuze bathole ingane ngoba phela kumele ulale umuntu wesifazane uchamela ngaphakathi kuyena. It's not an issue uchamela ngaphakathi umuntu wesifazane. The issue is uchamela kumuntu wesifazane ngaphakathi with ama sperms clean yini. Okay, nayi issue la not ukuthi ukuchamela ngaphakathi ikona ukwenza ukuthi kube khona leliphunga. No, if kukhona infection and wachamela ngaphakathi kumuntu wesifazane then definitely umuntu wesifazane uzoyithola leyo infection. Wena umuntu wesilisa so kuya ngokuthi imbewu yakho ama sperms akho wena as umuntu wesilisa clean yini.
Okay. Ukuze umuntu wesifazane avikeleke. So ukuchamela phakathi kuyena it's not a problem, it's a natural thing. Iyona ndlela okwenziwa ngayo izingane. All right. Indaba uNkakasi lehlelo is not suitable for ingane, and you can get this show. We are on TikTok Indaba. Follow us and tap lapho for my likes. Do tap, and the show is over khona ku video, and uzothola as a podcast as well. Mawuya ku Kakasi FM app. Indaba on Kakasi uzethanda nokuhlanzeka emntaveni. Dokotela nomthiyane isitudio nginibingelele ngokuvumlana ngokwaminyaka ngilayijani enkosini kwasithola ngithi cha nama ngingikhiphi izeluleko lapha kubantu besifazane. Abantu besifazane babeyoshaya unumber 2 bangabe sebezoza kumfana bacela ukuthi siyabacela ukuthi cela beqale ngokuyoshaya unumber 2 mase bebuya ke bayageza bese beza ke emajiteni hayi lento yabo ukuthi bethi bese begezile bese bezazoqala futhi beyoshaya unumber 2 siyacela ngicela nigeze mashe kahle namaphini. Okay. On social media, this has been advice be share. Because umuntu wesifazane sazoya kumuntu wesilisa kumele aqale ngokushaya number 2, and women also were concerned about this. Things you cannot control after sewugezile. How then do you uzimpintshe? I think it started as a joke, but I'm not sure ukuthi practical kangakanani wedok. Let's take this advice. See let's when. Now ukuthi akayibekanga le option yokuthi umuntu wesifazane uzofika geze. Akayibekanga that option. Yena ulwa nje nokuthi akawenza number 2 wakhe bese yageza before afike kuyena. So asazi noma yena unawo yina ama facilities accommodate umuntu wesifazane ukuthi mhlambe mayefika umuntu wesifazane angeneke mhlambe eshaweni kube ukuthi uyageza aslipe into lingerie and then bese kwenzeka lokho kumele kwenze. Or even an option of ama wet wipes if any. Yes. But ngiyamuza ukuthi uthini, and izathu salokho ingoba it's exactly what isikhuluma ngakho, usula ubhekise kuphi. Uqala emsinsileni uye ngaphambili noma uqala ngaphambili uye emsinsileni. Okay. And the answer is the letter number 2, which is uqala ngaphambili uye emsinsileni. Sure. Yes. All right. Ngikusiya sithole Stenga. Sawona siya? Hey, bakumthiyane njani? Khona beyizo advice lendoda leyo ukuthi geza. Umuntu kwethu yilombuzo lengizowubuza mfethu yazi. Sengisaba ukuphoxa ngivale. Cha dokotela Mshengu ngiyaphila baba. Bengifisa ukubuza la ukuthi yini engasiza umuntu wesifazane ngoba ngathi bawukhonzile uDoc style kakhulu. Manje leli phunga livele liqhamuke kusini number 2 eliyi-10 off kakhulu. Yini engabasiza mhlawumbe ukuthi uthi uma umphendula bese simene right engabi nalento ezokuthena off. Bese kuba lo wesibili ukuthi yini engamsiza futhi uMosi uthola ukuthi umthinsile awukho esimene esiyahle, especially labantu abachabi yabona, ukuthi mhlawumbe udabukile noma unama flakes kanjalo yabona. Okay. Bekuyilokho nje. All right. No imagesiya. Doc. Okay. Now lana Alex kuningi kabi umuntu wesifazana angathi angakwenza uma eqeda kwenza number 2 ukuvikela lento ubhuti akhala ngayo ngoba ikhona ngempela futhi iyenzeka, and isizathu ukuthi abantu besifazana abanaki, and iningi labo ke vele kule insuku seliyaphuza. So sekulalwa nabantu abaphuzile awazi nakwazi ukuthi ebenzane etoilet wait a minute, some of them some of them I'm sorry about that, some of them I wasn't generalizing. Some of them. So kuyinkinga lokho, but ubhuti ubuzela iningi. Now kukhona ama wipes, umuntu wesifazane engakwazi ukuthenga ama wipes ahlale enawo esikhwameni sakhe ngoba uyazi ukuthi if they go out with abangani uzodinga ukusebenzisa itoilet ngandlela thizeni. So mawukuthi wenzile number 2 uyakwazi ukuthi awasebenzisa ama wipes, yikho ukuthi awavumelekile ukulahlwa ngaphakathi etoilet bese uyawaflash. Kuba khona ubhini nje wawo eceleni la ukwazi ukwafaka khona. So ama wipes is the first option. The second option is ukuthi mhlambe ke ake kubukwe ukuthi lento khona i-race specific Alex engayisebenzisa tissue. It mayiqeda wenza something etoilet eyisebenzisa amanzi. So impompi laphana eyilengayo laphana eduze kwawo ama toilet. So mhlambe nalokho kungaba yinto abangayibuka abantu abavangiswe ukuconstructor ama toilet abantu besifazane ukuthi that could be something engasiza ngoba lokho kuzokwenza ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukugeza immediately mawukuthi uyaqeda ukusula. Yes, bese lingabe lisaphuma ke lelo phunga.
ngoba lelo phunga liphumiswa yiwona vele unumber 2. Okay. So kumele akwazi ukuyiklinisisa umuntu wesifazane lapha ngemuva. I like it on the show when you have ladies saying ukuthi abantu besilisa abenza ukuthi nokuthi, and guys as well saying ukuthi nakho sibhekana nakho. We are that community. Sizana, thank you Siya for that question. Oh, le yesibili ke yomsinsila ke for umuntu obuchabi icrackile and ayibuke kahle. Umsinsila utheni normally kubantu besifazane abasuke bechabi. Ocrackile ubuke kahle. Yini abangayisebenzisa mhlawumbe ukuthambisa nokuapply emsinsileni. Now abantu abakhuluphele ngokomzimba bake babe nanama stretch marks. Now even khona laphana ke kumsinsila kuyenzeka kube khona into ekuthiwa acanthosis nigricans. Khona laphana kumsinsila kube ukuthi ku build up into ezokwenza ipigment yesikhumba ukuthi bemnyama kanje ngako lokho kusuke kuphothuka la ngaphakathi emathangeni ikiwi. So iyenzeka ke ne-acanthosis nigricans lapha kumsinsila womuntu okhuluphele ngoba kuyashayisana yonke into uma umuntu ekhuluphele. So leyo it would have to do with laser therapy mawukuthi mhlambe iyamembarasa umuntu lo wesilisa ukuthi mayenza doggy style abone leyo nto leyo ngoba ayiphathelene lena nokugula iphathelene ne-weight yakhe umuntu wesifazane. To both males and females by the way. To both males and females. Sure. Siyabonga ukuthi Sinegumbe Mnambithi sabona Sine? Yebo, kudizeni. Siphilile mama. Ngiyelele dokotela. Dokotela ngicela ukubuza ngasikhathi ngesibona. Lokho ngidokotela ekhuluma into engithintayo engiceda kuyenza nje. Futhi umuntu akasidinga udokotela ngitestile mina kade ngiqala ukuthola umntwana. Bathi kungifika ke la ngerazor ngaphansi then base bangithunga bangicisha. Manje ke ekhaya masifikile kumanje nje yabo inhlebe edala ke siphile umama wamdala nje semphela ngoba una 72 manje. Ngithela amazuma ngetetera dokotela wafaka uanyanisi wafaka ebhanideni uthi angiqoshamile khona manje udokotela lithi ayi akasini untamzodwa manje azoma ku right ukuthi ngiqhubeka ngikwenze noma ngistop ukwenza lokho. Okay. So usisi ngimlandelile Alex ngizoba mfishane nje ngomcompactela yonke into yakhe. So into yokuqala yenzakala wasikwa ukusikwa kwakhe kwangasili iphutha kwaukuthi ba preventa into ekuthiwa ama perineal tears. Njoba ngishilo kukhona isikhumba lapha ekuthiwa iperineum. So ama perineal tears ayahluka khona first degree, second degree, third degree kuya ngeseverity yakhona. And iwona enza umuntu wesifazane angapholi kalula uma kuukuthi yenzakalile leyo nto during ukuteta kwakhe naturally. So siyake simsikeke simelekelele ukuze angabi nawo ama tears ngoba siyakwazi ukusibuyisela isikhumba ngendlela. Now leyo kustima ntokazi awuyidingi just because wenziwa le procedure akusho manje ukuthi sudinga ukustima. In fact ukustima kuzokwenza iska sakho sibe even worse. Mhlambe yena umama noma ugogo uyitshena ukuthi isteaming sizothambisa iska asithanjiswa ngesteaming. Uyamlimaza uNtomzodwa mawumstima. Alright, utheke kwenza ukuthi kupoliti lezi intishe ngazo ngaphansi. I know even for a fact ukuthi bakukhiphile even nama antibiotics ukuthi uwathathe for a couple of days ngoba babekusikile khona uzo prevent ama infection. Into ebalekile ukuthi ungayitholi infection. That is the biggest thing. Ungayitholi infection. All right. And then thatha number yakho dokotela ningaba ne conversation eceleni nizenibonane. Wow. Sibambeke le conversation yethu. I hope ufunda ukuthile namhlanje umphako nje. Ngiyazi kuneyinkakha esiza nje just to listen, read comments but they don't participate, but this show was eye opening to all of us. Sibonga kakhulu ke Dr. Shabalala. Yabona ngikubize kahle Dr. Shabalala. Ngabona ngithi bhuti udokotela. Sure, ithi number ka dokotela. No ngicela nje uqale ngixolisa Alex bengayiqondile ngempela le yanto yokugeneralize. Okay. No, that's why I'm here. Don't stress. Ngiyabonga kakhulu Alex. Ngiyatholakala yocingo ethi 063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511 eyaso office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226 ungashaya ucingo wenza appointment uzongibona ema office ami ango9 Dorothy Nyembe in Durban Central and ngatholakala na Facebook na TikTok as uDr Shabalala. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu nathi Dr. Shabalala. Catch this show as a podcast. In fact, all the programs engwethulayo like Gagasi uzowathola nje uma uya kwi-app yeGagasi podcast and then ukwazi ukuthi ufike uyilalele uyibuke uyishare as well even nane video yakhona. And the conversation ke iyaqhubeka on TikTok siyaqhubeka siyaxoxa, so we'll keep the page open indaba on Gagasi so that we can talk and what did you think of today's advice, some of the questions as well. So we're still live there. So masukela we're live on TikTok. Thank you very much to Mr. Zungu Wanda, the producer yohlelo, as well as Lengwele. Indaba with Alex
Sintiane is produced by Spelele Nzuza, content producer finalist at the 2025 Telkom Radio Awards. Giving you K-Zin's best. Gagasi FM. We got talent.